Izindaba zokudlula emhlabeni kaMbokazi ziqinisekiswe isitatimende esishicilelwe umndeni. Ukwenzeke namhlanje kuseni ukuthi asishiye uSizanele. So umndeni usahlanganisa amakhanda. Siyathemba ukuthi soon enough sizoyikhuluma sibeke nakuma social media so that abantu bonke bazi. Siyazi ukuthi uSizanele bewumama awunkosikazi, phinda abosomabhizinisi, aphinda abe radio personality. So umuntu wabantu. So kuzoba ne-communication right ephuma emndenini ngesikhathi esifanele. uZanele Mbokazi Nkambule ubesezenzele igama ezintweni eziningi ezithinta ukuthuthukiswa kwamaciko. Abangani kanye nabesebenza nabo bebeyobhonga emswaneni kwakhe namhlanje eThekwini. Kulesimo njengamanje kuso, we don't even know how we feel about it, whether we should cry or actually celebrate legacy yakhe, because I think sometimes umuntu makaphilile isikhathi eside and do and did as what she did, you don't know what to do when she passes, because maybe crying is actually you are now blanketing everything that she has been doing. Maybe celebrating is too early as well. So we are still in a shock state. We don't know what to do, and we're just hoping that the family at this point ionez usinikeza direction what to do esimeni esifana nalesi. uLambokazi Nkambule waqala ukusebenza njengomethuli wohlelo lomculo wokholo kuthelevishini ngeminyaka yo-90s. Emndenini wakhe uyohlezi ekhumbuleka njengomuntu obenamancoko enentshisakelo yokuthuthukisa impilo yomunye umuntu. Amalungiselelo okufihlwa kwakhe kanye nenkonzo yesikhumbuzo kuzomenyezelwa maduze.